Alright, uyazi ngifuna sikhulume ngalolu hlobo labantu laba engizobasho njengamanje. Kukhona abantu laba esibabiza nge-stranger, abantu esingabazi esihlangana nabo nje uma siyofuna imisebenzi, esihlangana nabo uma khona la esiyozama khona. Bese kuba khona laba esuke sibazi, esikhule nabo, abanye safunda nabo, sadlala nabo wonke ama-games asemakhaya, siyabazi-ke labo kanye ney'hlobo nemindeni yethu. Kodwa into ekhona-ke, uyazi ukuthi umuntu oyi-stranger ongamazi ukuthathisa njengomuntu wakini uma niphilelana, ukuthathisa njengosisi wakho, njengobhuti wakho kunalo okade uvele umazi. Buka-ke la ukuthi abantu abazi-stranger ba-right ngani. Ufike uqhamuka uhluphekile, bakhona ukukusiza, ubike usizo lwakho bakuzwe, kwenzeke zonke izinto ezingenzeka ezinhle kunina nonke. Kodwa umuntu omaziyo ngeke aze ayenze lento. Angazi noma kusuke sekuba umona yini odala ukuthi bangakwenzi, noma usuke akwazi ukuthi wena uma ungafinyelela esigabeni esithile khona lento ozoba yiyona. Usuke ebuka amandla akho, amandla ukuthi wena amandla makhulu kangakanani. Abantu bayakwazi-ke ukubona amandla omunye umuntu ukuthi makhulu, uweya amandla omunye umuntu ukuthi makhulu kangakanani. Bagude abantu kuyenza lento. I-stranger-ke into enhle ngabo ukuthi bayakwazi ukukusiza, futhi uma bakusizile abalokhu bakubalela ukuthi kwenzeke ukuthi, kwenzeke ukuthi, kwenzeke ukuthi. Bayakwazi ukuba nawe ngisho nasebunzimeni lapha okumele la udingakala khona. I-stranger-ke lezo-ke. Futhi uma uthi uyabheka futhi nasemsebenzini eminingi, abantu abakufaka emsebenzini abantu abazi-stranger ongakaze wababona, oqala ukubabona futhi ngalelo langa ufuna umsebenzi. Mhlawumpe uphile nabo isikhathi esincane esingango-3 months. Ibona abantu abakwazi ukukusiza lapho-ke futhi uyalifeza nephupho lakho uma uphila nalabo bantu. Cause ngicabanga ukuthi nisuke ninephupho elifanayo nabo, that's why nibambisana, ninyuka niya phezulu nonke cause iphupho lenu lisuke lifana, uthola i-full support kubona. Nasemsebenzini bayakhona ukukufaka. Why-ke abantu abazanayo bangakwazi ukufaka abanye abantu emsebenzini? Number 1, ukuthi wafaka umuntu omaziyo emsebenzini. Into esengiyibonile mina ukuthi lo omfakile emsebenzini uyaqhubeka yena asebenze, wena uphelelwe umsebenzi. Angazi-ke lento yenzeka kanjani, kodwa iyenzeka. Uyithole wena ufaka umuntu wamsiza ukuthi angene emsebenzini, wena sowuphelelwe umsebenzi, kodwa yena baqhubeka asebenza. Bese kuthi uma ufakwe yi-stranger, niyaqhubeka nje nibambisane, kube kuhle konke, yonke into ibe right. Athi mngani.